Bashiyile sesifuza umhlola kwabaphilayo sithi hayi hayi yimbi le ndaba yimbi le ndaba bahambile bashiyile sesifuza umhlola kwabaphilayo sithi hayi hayi yimbi le ndaba. Ngithanda lokhu kwangempela. Ngempela ngiyakuthanda. Ngenhliziyo yami yonke. Noma langa sithando sami. Yazi ngicabanga ukuthi sike sidlulele kwesinye isigaba manje. Sengicabanga ukukwenza umfazi. Bheka, ngicabanga ukuthi le nto yethu siyenze yamukeleke ngisho nasemndenini ukuze singeze ukuyifihla. Abantu basibone ukuthi siyathandana mina nawe. Hayi bo Ntozakhe, engathi usuthatha ngamawala manje. Uyakhohlwa yini ukuthi mina ngisasalelwe iminyaka emibili yonke ukuthi ngiqede umatikuletsheni njengoba nawe owakho uzowuqeda kulo nyaka uma kuwukuthi uyaphumelela. Nomalanga, manje ucabanga ukuthi kwenzeke njani? Kusho ukuthi awungithandi. Iyona ndlela ongitshela ngayo le ukuthi awukakulungeli ukuba umfazi wami. Cha Ntozakhe, akukho kanjalo. Ukuthi nami ngiyafisa nje ukuthi ngibe nawo nami umatikuletsheni njengoba wazi-ke ukuthi esikhathini sanamhlanje awusakwazi ukuthi uye ndawo ngaphandle komatikuletsheni. Nami ngiyafisa ukuthi ngibe nawo owami ukuze nanoma mhlampe sekufika leso sikhathi lapho khona amathunzi amnyama esengithola nami ngikwazi ukuthi ngilwe ngawo, hhayi ngobani. Awungitshele, mina-ke ngizobe ngikuphi-ke uma usutholile kumatikuletsheni wakho? Mina ungibekaphi-ke mina? Ukuthi nje nami ngiyafisa ukuthi ngibe nawo umatikuletsheni. Kanti futhi umama uhlezi engixwayisa kakhulu kabi ukuthi-ke ungagani ungenawo umatikuletsheni. Ngani ngoba umatikuletsheni kunzima ukungabi nawo. Kanti futhi nami angifuni ukuthi ngelinye ilanga ngiy'sole ngesinqumo engasithatha. Sithando sami lalela, ngiyakubona uyakhathazeka. Bheka, bheka baby. Ngicabanga ukuthi mina ngizohamba ngiye eGoli. Ngizofike ngisebenze. Uma ngibuya ngizobe sengi ngiyaganwa, ngiganwa uMaZulu. Ngikwenze umfazi. Ngiyimisele ukukwenza lokho. Cha, ngiyazi ukuthi phela abantu bayashintsha Ntozakhe. Angeke ngize ngikushintshele. Kulo 2 years sithandana ngike ngakushintshela. Wakwangibona ngiba elinye ibala ongaliqonda. Cha, Ngoba ngithembekile kuwena ngakuthanda kwaze kwaba manje. cha. Ngicela ungakhisi umuzi kababa. Nami angisho njalo kodwa engishoyo ukuthi angeke ngize ngazi abantu bayashintsha Khabazela. MaZulu, ngicela ungenze indoda. Ngoba usukhulumile-ke Bhovungane ngiyini-ke mina ukuphikisana ney'nqumo zakho. Ngempela? Uqinisile mama? Ngempela? Awukadla mina kababa. Ngempela makeza. Awu. Awukadla mina. Hey, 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 hey. Awu ngiwubani mina? Sithando sami. Awu, madoda. Angenza indoda emadodeni kodwa. Yizwa nje. Umfazi kanto sakhe. Ah babe. Buka nje sekumnandi kanjani usungiganile. Ngabe usawangabaza yini amandla ami namanje? Cha kukhabazela. Angisawangabazi nje nakancane. Ukuthi nje ngalesiya sikhathi ngangicela ukwesaba. kanye nokuthuka. Kodwa manje angiyisoli nakancane ngesinqumo engasithatha. Ngiyakuthanda. Ngempela. Hey. Uyinjabulo yami. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho Nkhanyezi yami. Ntonyama. Bamba la. Mazulu! WeMazulu! Mazulu! Yebo ma. Hayibo. Awukavuki ngalesikhathi. Awuboni ukuthi kuyakhanya phandle. He? Ngehora lesikhombisa. Lalela la. Akusikona kini la. Akusikona ehhotela la. Wena wathi uzogana la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. La ekhaya umakoti uvuka ngehora lesine. Uyangizwa? Yebo ma. Ehhe. Ngiyaxolisa ma ukuthi bengi Yey! Nyanyanyisa ma, nyanyanyisa ma. Lalela la. Owala ekhaya umakoti uzovuka ngehora lesine. Ungibheke mengikhuluma nawe mina. Uyezwa? Yebo ma. Ehhe. Uyothi mawuvuka ngehora lesine uyongibekela amanzi ashisayo avutha bhe. Ngigeze. Uyezwa? Yebo ma. Mawuqeda lapho uhambe uyopheka ukudla kwasekuseni. Yes? Yebo. Nowasemini. Ehhe. Uyothi mawuqeda lapho ke uhlaze zonke isindlu zanda ekhaya. Uyangizwa ngithini? Yebo. ma. Ufuna ungilalelisise. Kuzothi uma ngabe sekukhanya phandle ntombazane, he? Yebo. Uzobese ke ushanyela amagceka la ekhaya. Uyangizwa? Kuyazwakala. Ehhe kuhlazeke nje ngisho nasegcekeni. Kubonakala ukuthi khona umakoti omusha sha olotshole nje zolo lokho. He? Mawubuya lapho ke uzobe suhamba uye kuleli hlathi. He? Bese ubuya ke nomnyaba wakho ufike uthi qinsi. Ehhe. Lapha emva kwendlu. Futhi ke mina angifuni ngifuna ube yibonda. Uyangizwa makoti? Yebo ma. WamaZulu ungilalelisise. Uma ubuya lapho uzoya emthonjeni uyokha amanzi. Ugcwalise imphongolo yala ekhaya. Uyangizwa? Yebo ma. Ehena. Kuthi uma uqeda lapho uqale kabusha sha. Upheke ukudla kwantambama. Angidli-ke mina ebusuku. Nami nganginjalo mntanami ngisafika la ekhaya. Uyangizwa yini? Yebo ma. Ehhe. Ungangilokothi mina. Ngalesikhathi awukavuki. Ngiyaxolisa ma ukuthi bengikade ngisakhonjwa. Kodwa ngiyathembisa ngizokwenza njalo. Kuzokusiza lokho. Kuyokusiza lokho Mazulu. Ngoba uma ngabe kungenjalo, uma ngabe kungenjalo Mazulu uzongiphumela la. Uzongiphumela la ekhaya. Ha. Ngikulethele nali itiye ma. Lalela. Ukuba uyaqala uyagcina ukusebenzisa leli ketele lami. Uyangizwa ngithini? Leli ketele lami angifuni lutho kabi ngalo mina uyangizwa? Yebo ma. Ehhe. Uyabona uma ufuna amanzi abilayo, ubobasa lapha phansi. Uyezwa? Yebo. Ubase ngey'nkuni zakho futhi nakhona othezile njengomakoti. Yebo ma, kuyazwakala ngiyaxolisa. Ngiyacabanga ma ukuthi sekumele ngihambe njengamanje ngihlathini ngiyocoshela iy'nkuni ukuze ngizokwazi ukuthi ngipheke kahle ukudla. Kuyokusiza impela ke lokho. Ngoba uyabona mina angifuni nje ukudla nje ngesikhathi sakho. La ekhaya mina emini ngidla ngehora leshumi nambili. Uyangizwa ngithini? Yebo ma. Ehhe. Sekumele manje mina ngenze njani manje ngiguqe ukuze ngithathe lokudla. Akho situlo, akho bhakede. Ngiyaxolisa. Hamba. Emhlabeni baba, emhlabeni wakho baba, emhlabeni wakho mqali wendlela. Sithandwa sami, sithando sami, mina ngisazi manje ngenze njani. Akukho engingakuzamanga kodwa ngendlela engibuka ngayo umama akangifuni. Kahle kahle Nomalanga ungakusho kanjani ukuthi umama akakuthandi? Uyabona lento oyishoyo ngomama? Kwaba kuhle ukuthi uyiyeke ngoba angiyithandi lento oyishoyo ngomama. Uthi akangifuni ngalokhu kokuthi akafuni ngisho ukungibona ngisho kwakhe, akangifuni nala ngihambe khona ngisazi manje ngenze njani. Akukho engingakuzamanga, ngizame ngayo yonke indlela. Ngoba umama akasiyena neze umuntu onjalo. Futhi angisathandi-ke uloku ukhuluma ngomama kanjalo. Hawu. Angiqambi amanga, ngeke ngize ngimsukele ngendaba engaka. Angiqambi amanga. Ntozakhe akangifuni. Ay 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 ay. MaZulu, ngiyasebenza mina. Anginaso isikhathi saba, anginaso nje isikhathi sabantu abatefayo. Anginaso leso sikhathi sabantu abatefayo. Ho. Sawubona wentombi kaZulu. Hawu niyaphila ntombi kaZimba nkosi Siyaphila yami. mntakwethu. Ake uthi ukubeka phela umnyaba isithi uqaphu qaphu mina nawe kancane. Hawu sisi ngendlela nje engijahe ngayo nkosi yami ngiyaxolisa yazi. Hayi ayikho inkinga kodwa sisi bengicela ukuthi ufike-ke kwami namhlanje ntambama. Usuke sithi ukulumana indlebe kunento engifuna sithi ukuyixoxa. Oh, hayi khululeka sisi, ngikhululeka ngizoqhamuka. Hayi wenze njalo-ke wenze njalo-ke sisi ngiyabonga. Okay. Ngiyabonga. Uhambe kahle-ke. Olathi ntombi. Ngiyabonga. Ufa kunjini wabathatha impela abazali bethu sibathanda. Ufa kunjini wabathatha impela abazali bethu sibathanda. Hawu sanibona ntombi kaZimba. Ngiyaphila sisi. Siyaphila njani? Siyaphila. Yes, engifune ngafika phela ntombi. Ngathi ngikuthathele ucansi. Sinokuqeda umile. Ungibambe. Hey. Sibonga ukuvuka ba. Hey, Ah, hayi. ngiyajabula kodwa sisi ukuthi ugcine usufikile. Ehhe. Ngizothi isizathu sokuthi ngikubize namhlanje Yebo sisi. Ngifisa ukwazisa ngohlelo le esilenzayo lokonga imali. Igama lalolu hlelo umongo. Mongo. Umongo songa imali unyaka wonke size sihlukanise ngozibandlela. Mhm. Into ke sisengithanda engithanda ngalo mongo Yebo. ukuthi unga noma ngayimali engiyithanda engangamandla akho. Uphoqelekile ukuthi uze wonge imali mhlampe enenani. Cha. Unga nje imali engangamandla akho. Kodwa uyoze uyihlukanise ngozibandlela. Iyasiza kodwa sisi. Ngithe nawe-ke angingakuvaleli ngaphandle. Awaze wadlala ngami ntombi kaZimba nkosi yami ngichake nginje. Phela mina le yami indoda esebenza le kwaNdonga ziyaduma. Hayi nginikezi ngisho indiplishi le. Nkosi impela bheka kribe. Hayi nginikezi ngisho. Uzuka lo mnyama. Yonke nje imali yayo uyayithatha inikeze unina. Bese kuba uyena kunina omele abone ukuthi yini eshodayo. Yini engashodi. Yikuphi okumele kuthengwe? Yikuphi okufunekalayo? Inkosi impela uyena umfazi lapha kulowo muzi. Hayi. Hawu. Okusho ukuthi phela-ke indoda yakhe idlala ngawe uma kuzokwenza kanjalo. Hayi inkosi impela futhi. Ingakuniki imali. Okwavelela mina kufani nokwabanye. Hayi. Namanje ngisasho hayi okwavelela mina kufani nokwabanye mntakama. Hayi sisi uyaganga into zakhe kodwa-ke phela sothini. Yonke imizi injalo. Ungayibona nje yonke imizi ishunqela ngaphandle. Kutshela ukuthi kuleliya khaya kuphilwa kahle. Akwanti lutho sisi. Awuyazi into engaphakathi. Ulibona impela ikhaya limile uzwe ukuthi impela ikhona impilo hayi lutho. Lutho mntakama. Uyabona nje futhi mina okwami akufani nokwabanye. Angifuni ukuqamba amanga sisi. uNkulunkulu ngiyazisola ngokugana into zakhe. Cela ukukutshela ukuthi yabona lapha kulowa muzi mina ngivuka ngehora lesine entatha ngivukuze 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 imfukuzane inkosi impela angivukuzi ngiyatelisa kuze kuyolamula ihora leshumi ngimile nje sengaze ngamila ngisho izitho ngimile nje ngilokhu ngivukuzile nje angazi ngisigqila kuloya muzi loya ngisigqila sisi ngiyazisola uNkulunkulu uNkulunkulu ezulwini ngiyazisola ngokugana umuntu osakhe angazi ngampela ukuthi ngangingenelwe yini. Hayi kodwa sisa eh. Hawu. Yabona mina ngiyazwelana nawe kusho. Angifuni ukungasho, angifuni ungizwe kabi. Usuzozama ke nawe ukuthi uthi ukutshontsha phela kancane ke emalini yeqolo yona le engekho vele ngiyazi ukuthi ayikho ngiyazwelana futhi nawe. Uthi ukutshontsha ufake ngapha kancane kuyokusiza lokhu kuphela konyaka likhona kodwa nanokuthi-ke nje uhleli-ke manje uvalele lapha kwakho suyoze uphathwe isifo senhliziyo ungasho liphindelele ibizokusiza nje nasey'ntweni ukuthi uhlangane nabanye omama xoxwe nje engipholisa umoya upholisa umoya sisi hey hey Oh, hayi ngiyakuzwa ntombazimba. Ngicela kodwa ukuthi ngibe indlela-ke manje ngoba phela kusakhona umsebenzi futhi ungisalele laphaya. Mhm. Eh. Ngiyabonga-ke kodwa nkosi yami ukuthi nje ungicabange. Ngiyabonga. Hayi alukho lubi ntombazane. Eh. Oy madoda, amadolo nowasaba buhlungu. Hey bo. Nkosi impela umuntu usegugile. Hey. Hawu. Ukhululeka icansi ngizokulendlula Okay. Ngizosala ngidlula mina. Ucabangeke kodwa phela engathi ungacabanga impela into ezokusiza nawe kusasa. Hayi ngizokwenza njalo. Ehhe. Ngizokwenza njalo ngisala kahle. Hayi kubonge mina ntombazane. Yebo-ke sisi. Awu. Dami ukukhathala. Hayi bo hey. Go, go, go. Go, go, go. Sekwenze njani? Ngikulethela amanzi ma ukugeza. Ngena wabeke lapha emnyango. Awu kodwa nkosi yami. Ulale kahle kodwa ma. Ayi ayi ayi. WeMaZulu akukho yini ongakwenza ekuseni mntanami. Kusa nje wena nje ugcwele nje indaba nje. Ngiyaxolisa ma. Awu nyanyonyisa ma nyanyonyisa. Hawu yake yangilaya kodwa le ngane. Yavesane nje eyokhetha intombi le. YakaZulu. Ziningi kangaka nje intombi la emangwaneni. Yona yavele nje angilethele nje isinokwe nje sengane. Ha. Habe. Hawu, savakashelwa wena ndodakazi namhlanje kwenzenjani? Hawu, ndodakazi kanti akusakhululeki kwenzenjani kanti mntanami? Baba. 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 Yini ndodakazi akusakhulumeki yini kanti kwenzenjani ntombi kababa? Umendo baba. Umendo baba. Hawu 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 uze ungalingi ungitshele leyo nsambatheka angifuni nakukizwa nje ngalezi zami iy'ndlebe. Uyazi umkhwenyana wangilobolela kahle kanjani? Angifuni nakuyizwa lento ofuna ukungitshela yona leyo nto. Baba ngiyazi. Kodwa baba uthini ngami baba? Ngithini uma kuthiwani Uthini ngawe? ngami baba Ngithini kulobu uma buhlungu kuthiwani? obuqale ngibuzwayo? Uthini Hey. ngami? Hawu, kuthiwani uma kuthiwani ngawe? Hey, hamba wena. Hamba ubuyele emendweni. Kodwa baba uma ngilehlwa wena-ke bese ngibalekela kubani? Ikuphi la kumele ngibalekele khona? Lezi nkomo engazidla ndodakazala abantu uthi mina angizikhiphe ngani? Usungifaka ehlazweni. Baba uma ngilehlwa wena mina bese ngibalekela kubani njengoba nomama ngasekho emhlabeni? Bese ngibalekela kubani? Baba ngathi kumele ngikhalele kuyena baba, ngicela ungisize. Ngiyacela baba. Hamba wena uyele emzini emendweni bayakufuna abasemzini. Ngicela ungisize baba. Akukho la Hamba buyele emendweni, buyele emendweni bayakufuna emzini, abasemzini bayakufuna. Baba ngiyacela cela ungisize. Angifuni kuyizwa leyo buyele emendweni. Awu, wemntakazima. Kwakuhle ngakufica la. Awu awubheka into zami sezizoba lula ke vele kade ngikufuna sisi. Hey. Sekwenzeka kahle ngempela ke sabonana. Ake usho ntombi kaZulu. Ukuthi usicabangile yini isicelo sami lesi besikhulume ngaso phela. Ngicabanga ukuthi sengicabangile. Ntombi kaZulu hayi. Ngisukucabanga. Yenzisisa. Nginaso isiqinisekiso impela ngiyacela ukuthi nami ngibe yinkinga lezi. Awu, ntombazane. Ngazi kunjalo-ke. Isinqumo esihle ngempela leso sithathile ngeke uze uyisole. Usho nje? Olethe lelo bhakede ngiqale ngale ngikhele. Awu Ngeke uze madoda. uyisole ntombazane. Yabona kuyothi kuphela lo nyaka. Yeah. Uyobe ushaya isifuba mntakwethu. Uyobe ungincenga. Ehhe. Uyobe uzoguqa lapha kwami. Uthi wangisiza ntombazane. Awu madoda. Zobe ungibonga wena. Ehhe. Zobe ungikhothama. Ngiyokhelela umami. Wentuzane. Lowasiwe. Nkosi impela. Ngizoshaya siphelele inkomo zamalobolo uma kube usuku oluhle namhlanje angokusekhona umaqondana wami esondela my love ngikubambele eduze awunanzi inkosazane ngene emabaleni awuphulisele wemamisala. Nkosi impela. Namhlanje kuzodliwa sona lesi sitambu simhlophe sinje. Esingenashebo phela noma yikho into engizoyenza Nkosi yami. Ngizothatha leli thuba komama nginibingelele. Yebo. Ngibonge nangokuphumelela kwenu. Ngibonge nje nangendlela esibambisene ngayo. Ngoba yeyi saze sadlala kamnandi bomama. Uyabona nje ngiyanithembisa nginesiqinisekiso sokuthi wonke umuntu ola ngaphakathi kuyothi kuphela nje lo nyaka ube sishaya isifuba. Bese kuthi-ke yiloyo naloyo kuyobe sekulele kuye ukuthi imali ukuze izale kumele ayiboleke. Uma ngabe futhi kuwukuthi akathandi ukuyiboleka imali, nalapho futhi sazenzela yena, kodwa imali isazoqhubeka imzalele yize engazange ayiboleke. Angazi noma ngichazelekile yini. Hhayi, mhlampe onombuzo engabuza, khululeke nje. Hhayi babafazi, ngike ngadla amathambo engqondo nje ensukwini, ngacabanga ukuthi hhayi phela nayi indaba esibhekane nayo. Benginombono la ukuthi kanjena njengoba sihlangene nje sonke la singabafazi, silubumbano kanje, ukuthi umfazi ngamunye ngamunye njengoba nje sila akasixoxele ngey'nkinga zakhe abhekane nazo ekhaya, ngoba hayi bo, hhayi liyabhubha abafazi, kunzima. Hawu, hhayi. Yeyi makhi. Hhayi bo. Uzoyikhuluma indaba enkulu. Hhayi bo. Ngoba yeyi singabafazi sithwele. Hhayi sithwele. Saze sathwala ubunzima. Saze sathwala singomama. Futhi okwabhekana nathi mina ngikwazi. Akekho ofana nathi la emhlabeni makukhulunywa ngembokodo. Uthi hlobo luni lesambane leselapha elasiqinisela leli. Hhayi angilazi. Naze nayisho indaba bomama. Naze nangivusela amanxeba. Akukho la ngekho nzima khona. Niyangibona ngicwile otshwaleni nginjani namhlanje. Ile ndoda engiyiganile. Hawu. Ayingisizi ngalutho nje. Yazi ungizalisa nje kuphela. Ngishaya ngeshumi lezingane. Engizondlela zona ngingedwa nje vo. Leli shumi lezingane zingumthwalo wami. Ungabe usakhala phela sisi. Yimina owaziyo ukuthi zidlani. Yimina owaziyo ukuthi izingubo zesikole. Yimina owaziyo izimpahla zokugqoka. Ngingene ngingenile ezinkambeni zikaFaro. uNkulunkulu uzokusiza. Uzokusiza dadewethu, ungakhali kakhulu. Hawu, Wayengeke Nkosi yami. aze abantwana. Wayengeke aze akupele abantwana engenazo izathu. Sono, sono makhosikazi. Eyi, hayi kunzima. Ayishe ngiyanizwela makhosikazi. Kodwa nina khona lento eniyenzayo emadodeni nina. Hayi. Angeke nje indoda ibe sanenze kujikele nje kungonakele lutho. Sanenze kujikele. Ayi kahleni ke. Yebe makhosikazi. Iyakhethu indoda. Iyakhethu indoda makhosikazi. Ningamane nihambe nizilahla nje. Kodwa hayi ngiyasola nina. Khona into enayenza emadodeni. Hayi kahle makhelwane. Indoda ngeke imane nje ikujikele nje ungazange wenze lutho. Kunento enayenza nina emadodeni. Amadoda nje ayefana ngoba neyakhe ngayenza nje into. Hayi eyami. Eyami indoda. Ngeke efana ke. Eyami indoda. Yami. Yingakho kwathiwa abafana bayefana. Kuthiwa abafana bayefana. Kwakushiwo izinto efana nalezi. Mina ngakhetha ke mina. Hey ngakhetha mina makhosikazi. Hey ngakhetha. Hey ngiliqanda mina. Ngiliqanda, ngiliqanda kaBhekisisa. Iyangithanda indoda. Ngiliqanda mina. Hayibo. Usajabula ntombazane. Wesisi, ake sicushisane la. Sithi nje ukucushisana la mntakama. Ngani ngoba ngiyabona ukuthi uyalahleka. Uyabona ke sisi, kusemhlabeni la. Uyabona uma wena izinto zikuhambela kahle. Ungabothi lapha abanye izinto ezibahambela kabi bese ungitshela ukuthi ngoba naku bengasilile emqondweni. Ungasitsheli lokho. Ngani ngoba la emhlabeni liganya ngomunye umhlathi liphinde liganye ngomunye umhlathi. Amadoda ayafana sisi. Hayi le yami. Ayafana. Eyami. Ukuthi ngoba uwe nje. Nisho ukuthi akuseyami indoda. Ungabasitshela ukuthi nje. Uyajabula ntombazane neyakhe Eyakho Mina yami indoda shuthi nithi akusiyona indoda. Shuthi wayi. Ashuthi awazange amadoda. Hawu. Engafani nabanye. Iyakhetha indoda, indoda iyakhethwa amakhosikazi. Hawu Nkosi impela ngizalelwe yinje endlini. Sazobanika iphutha lithi nebelila. Akekho phela omunye. Aze akekho umuntu. Ubani kodwa bezothatha into into esizoyidla sonke kodwa uNkulunkulu wami lo mfazi. Aze ngibone ngiyahleka. Athi Nkosi impela akahlukile. Umfana nje ncamashi. Ngathi uzalwa naye wakubo straight usathane lo. Ngathi bahlala esihlalweni esisodwa ngendlela ayiyo. Kodwa nje lutho. Hayi futhi mhlawumbe nosathane ngiyamsukela. Mhlawumbe usathane ungcono. Yabona lo? Hayi. Hayi ngaseshe. Usathane mselofu. Madoda sasahleli ingane zami. Yezwa manje. Oh. Ngafa phela, ngafa. Ngilonginesana naye nalo mhlambi wakhe. Ha. Mama thina silambile kuphekwa vele ekhaya. Usiyami bakithi amaphuthunu nami. Ngisabeke nani lona uphuthu lo khululekani senizophutha umama uzoniphakela nje kudala. Mama. Mama siyabona impela ukuthi ugqoke iphupho. Manje into esiyibuza wena ukuthi Ngabe isishebo sanamhlanje kuzoba yisiphi sona? Mama, sesikhulile mama. Sesiyakwazi ukubona uma ungaphathekile kahle. Ngabe ubaba angayifaka kanti ukuthi ingane ikuphi? Mama, mama ngikhuluma nawe. Uma ungakhulumi nathi uzokhuluma nobani? Bantabami, kunzima ukuhlala emizini yabantu. Kunzima ukuhlala kwamuntu. Lalela-ke sisi, ngeke ngikudonse ngendlebe ngoba wena usukhula khulu. Nawe usuzohamba ungilahle nawe uhambe uyogana. Yabona emzini yabantu kunzima. Uyezwa yini? Kunzima engifuna ukukusho kuwena sisi. Uze ungalinge ugane umfana othanda unina ukudlula konke. Bukani nje kumina kunjani. Niyabona ubaba wenu ukuthi wenze njani? Ngingafunga ukuthi ugogo wenu umganile. Mina nje angiyilutho nje. Angizazi nokuthi ngiyini kunto zakhe. Awangizazi nkosi yami. Ukuthi kuma akafuni ukunitshela konke abantu babami. Angifuni ukuphatheka. Engikugcizelelayo nje kona sisi ukuthi wena funda ube no-standard 10 wakho. Ngangizwa? Okanye mhlawumbe nje futhi usugane ngoba nakho ususebenza. Ungancengi inja. Uze nje ungancengi ukwazi nawe ukuzenzela izinto zakho. Engingakusho nje kuwe ukuthi zonke lezi mpendulo ofunayo uzothi babakho uyena kumele uhambe uyombuza konke konke ngiyacabanga wena uzokutshela ngoba phela mina kade ngizama akukho engingakwenzanga abantu abami akukho engingakwenzanga ngikhulumile naye konke nje inhlanga simuka nomoya akangizwa akafuni futhi nje angazi angathi uloyiwe akafuni lutho akafuni lutho mponela lutho lutho kuwukuthi-ke bantu abami angeke ngize ngimtshele konke ngiyezwa yini angithandi mama umuntu iphatheke kabi kanje angithandi kubuhlungu nakumina enhliziyweni yami kubuhlungu Hayi, mama, mama ngikuzwa, ngikuzwa kahle. Ngiyakuzwa mama. Hayi, mina mama ngiyiboni nje ngihamba ngiyogana. Ayi ngeke ngathi ziyabuya ngempela laphana. Hawu, ziyabuya sisi. Ziyabuya ngiyakutshela-ke lapha abakhulumelani basesebelaphaya abakhulumelani nje sidalo sidalo. Engikujabulelayo nje ukuthi uNkulunkulu angibusise ngabantwana abafana nami. Ngijabule. Shuthi uma impela ngeke asaba naso isifo senhliziyo ngoba sengiyitholela abangani phela la mina. Ngiyanithanda niyezwa? Ngiyanithanda. Ngiyanithanda. Manje ma namhlanje solala dleni ngoba la ngibona uzopheka uphuthu kuphela. Hawu mntanami. Solala sidle lona phela nalo uphuthu. Ngeke kuze kufane nokuthi silale singadlile sokhanda neti. Sokhanda neti. Awu awuthame lapho kulikhanda. Uthi kukhandela. Kuyawuphumuleke kodwa phela nawe. Hlezi usebenza. Emadoda. Hayi futhi mina. Hayi okwami. Nifunde. Nifunde. Nkosi impela sengikhulile. Futhi nanazi ukuthi nale nibe ngaka. Wena fana ke kade ngagcina ukumbona ukumbona lo mngane wakho lo ubani? Umelusi. Melusi. Ehhe. Hayi ukhona la mkhaya. Ukhona. Hayi phela into abayaziyo lapho ukuthi behlale lapha entabeni nalezi nja zabo ey'nkulu. Cha ukuthi ukuthi asisazi ngeke kakhulu. Anisazi ngeke manje. Izinto zasuke zaba nenkinga. Khona kanye niyabamba nje bafana bami. Njengoba nihlezi nibuya nilambathe nje. Njengoba sebekhathele. Awungiyeke phela. Hayi siyabamba ma. Niyabamba. Kuthi phela sifike nayo inyama ekhaya. Nidlela entabeni falake. Umelusi. Angimtshela ngobaba wenu, ubaba wenu wabuya yena-ke sefake isiphandla-ke la. Ngiyabonga sisi. Wabuya sefake isiphandla senyoka ngingayazi ukuthi uyishaye kuphi kanje njengana. Endabeni angazi yeyi yabona nje lento yokuzingela la angiyithandisisi mina. Uyibambe phi inyoka? Angithi phela naye wayehamba nawo amaphisi lawo. Ungazi njengoba nkosi yami la ithi ewumzwezwana nje nje ukuthi Oh, uma uthi cha ngisase ngikuphakela nogogo. Ukudla. Njengoba imizwezwana nje engaka ngalesa sikhathi. Hawu futhi ngoba Nkosi impela emhlabeni. Wena lokho nje wena falake. Awuhambisela ugogo wakho leli phuthu ungaze naye liphole. Kuphi ngale ndlu? Endlini yakhe yakhehla. Manje Yebo manje mntanami liyoze liphole naye uzolithola lisashisa. Libi phela amaselibanda. Alidleki ngampela. Alidleki. Gogo. Yini? Gogo vula, ngikulethele nakho ukudla. Kudla kuni kangaka? Vula bogogo uzobona. Ngena. Gogo, ngilethele nakho ukudla. Khonani la? Vula gogo uzobona. Ngiphuthu. Gogo kunuka ufishi nje la endlini. Nuka ufishi? Hayi. Kunuka ufishi gogo. Hayi, kahle falakhe. Hey. Indaba ngalena gogo thina sidla sidla uphuthu kodwa wena la endlini kunuka ufishi. Kanjani Eh, gogo? Uphathelwe inyongo wena. Ukwagcina nje ukuchatha. Hayi. Hayi gogo. Gogo uphi ufishi? Gogo kunuka ufishi la endlini. Hey, bafalakhe. Ngithe phuma endlini yami. Ngithe phuma endlini yami. Oh, sengiyabona manje. Ha? Unyoko wuye lo okufakele izingqondo zakhe ezibolile, he? Ubolile manje sofana nonyoko. Phuma la endlini yami. Phuma mfana obolile. Hawu. Zintombi ake nehlise uqoma zintombi ake nehlise uqoma hey zintombi Hayi bo. Sengathatha indoda yami nje leyana. Kodwa ngidida ukuthi ihamba nobani. Ah, ihamba nonondindi uqobo. Kodwa wangilaya ubhekisisa. Ngizoba yini emphakathini? Ngizoba yini omakhelwane? Ngaze ngibukanise nomphakathi kanjena. Mamkhonasi. Thatha nazi ikhwama. Uzise endlini. Khombise ke lo estate. Indlu yami, mkhombise indlu yami u-estate. U-Esethu lona uyini kuwe baba? Ingane yakho noma intombi kuyini kona lokhu kugqokeni makugqoke kanje? Kuyini kona lokhu baba? Wemfazi, ngithi kuwe yenza lento engishoyo. Kukwami la. Esami isicathulo isikhala la. Sezwana. Uma ngabe ngibeka izwi agcine lami ngagcine lakho. Kukwami la. Suzule ke anti, sekhulumile uteti. Umuntu onjani ugogo ma? Hayi, mina ngibaze njalo gogo. Abona ke lokho, akungithusi. Unjalo nje. Ngoba Akungithusi nakancane. ngoba ngihambisela ukudla. Eh. Ngangithi ngithi ngiyangena lapha endlini yakhe kunuka ufishi. Hawu. Ngiyasola loya fishi lonuka laphana ilo fishi osilahlekele la endlini. Yebo phela. Uma ngimbuza uyaphika. Ukudla yedwa. Angixoshisa okwenja. Ngathi angiphume emzini endlini yakhe. Kanti unjani lo mfazi? Hayibo. Hayibo. Hayibo ma he. Kahleni bo. Kanti ngempela ugogo umuntu onjani? Hayi mina kodwa yabona ke lokho akungithusi. Kunjalo nje. Mbone kuhle nimbone bantu bami. Hayi unje. Awu Surat. Dali ngicela ungisize bakithi ungikhulule icathulo please la. Uthini? Uthini? Angizwanga umoya. Onazo izandla uthi uzokukhumula icathulo? Ungitshela ukuthi ngenzeni la kwami wena? Ubuyini wena kanye la kwami? Mina ngumfazi la kwami, ngiyakutshela ngumfazi la kwami mina. Mina ngagaca, ngashada emini kwabha. Ngumfazi ngaselwa ngenyongo mina. Ngumfazi la ekhaya. Oh, Ngizwe ngawe. ngakusho lokho uma ngangena ubaba manje. Hey, ngumfazi angizwe ngawe. Wena nje Usho nje ngoba unami. Hey, ngangizwe ngawe wena. Uwe wagcina uwumfazi la. Njengamanje yimi umedeni. Ngangizwe ngawe, ngizwe Yimi engiphethe la. Ikwami la ekhaya. Yimi umedemu manje. Ikwami la ekhaya ngizwe. Ay ay ay. Owani umsindo ongaka manje la ekhaya? Angithi wena baba ungilethele yonke imihlola la kwami baba. Lalela wemfazi ndini. Lalela la. Uma ngabe uthi unenkinga nalezi inguquko ezikhona esezikhona nesazoba khona futhi la ekhaya. Wamukelekile. Inya inyawo zakho agcwala udaka. Siyabukisa kami indoda emhlabeni. Isabukisa kwami indoda ngiyezeni. Isabukisa kwami indoda emhlabeni. Ngizothini kodwa kwamakhelwane? Isabukisa kwami. Abukisa kwami. Uyabona ke njengoba usulele kanje. Njengoba usulele kanje impela qhubeka uyibambe lapho. Siyalala thina la. Siyalala lapho phansi vele. Qinisile amakhosikazi, qinisile ukuthi indoda ayikho into engayenzeni indoda. Ayidingi isizathu sokuthi akwenze isicelo Wemakhosikazi. Yebo ntombi. Nizwile yini indaba enkulu eyehlela uMamkhwanazi? Cha lutho ntombi kwenzakaleni? Hayi bo. Anizwanga indaba engaka. Lutho ntombazana sizwanga kuthiwa kwenze njani? Uyinkinga ke njalo dade wena. Ngokuthi njalo uma sesewuqala indaba cele sikulandele-ke manje uphuzana nalo bhiya wakho ungawuqeda uze nendaba. Uyabona-ke le ifuna ukuthi ngibe nesibindi ukuze ngikwazi ukuyixoxa. Phela-ke indoda kaMamkhwanazi ifike nomakhwapheni wayo othi yona. Hey! Hayi bo ntombi. Sizoboshwa ke kodwa manje. Wena njalo uthi ungaphuza lo bhiya wakho bese ukhuluma indaba. Yabona lezo uthi ukhuluma uzoboshwa izandla nezinyawo ntombazane. Makhosikazi. Niyabona lapha engoba. Ayikho indaba eyenzekalayo engingayazi. Uyabona nje uMamkhwanazi yena uyalayeka. Wayethi kuyoba njani? Angithi thina si amadoda sihlupha ngoba sithanda. Cha. Kahle sisi. Akumelanga simhleke. Kumele simsize omunye umfazi njengamakhosikazi. Asikwazi ukumlahlela izandla. Vumelana nawe ke lapho Mazulu. Hey yabona ntombazane kodwa. Mina ngiyiphasisi lento yakho yokuthi sigxeke umuntu uma esenkingeni kanje. Ngoba silazi kusasa lisiphathelene kusasa. Leli jazi eligqokile nawe liyakwenela. Akunamuntu lapho senkingeni. Uyabona uMamkhwanazi yena uyalayeka. Hehe. Wahleka ntombi kaNhlengetho. Yasabukisa ngami indoda emhlabeni. Yaze yabukisa ngami indoda emphakathini. Abeqinisile oManhlengethwa benoMazimba noMazulu. Kuthi indoda izokugila indoda izokugila indoda ungazange uyenze lutho. Babeqinisile. Mina ngathi hayi le yami ngeke. Bukani namhlanje kunjani? Bukani ungenzeni ubhekisisa ngimthanda kangaka. Lapha kumeza ngalutho. Yangilandela ifebe leyo ntonga zeduma. Angimenza kancane ingane yabo sengaze ngibhanqe nencane ingane pho khona sengibhanqa ubhekisisa. Encane ingane sasizalwe senukubhizi. Ukuthi nje ngimyeke aqhubeke nempilo yalo nkwambeshe wakhe. Mina yami impilo ngiyiqeda namhlanje. Asale ebusa. Asale ejabula. Uyabona ke sisi, kusemhlabeni la. Uyabona uma wena izinto zikuhambela kahle. Ungabothi lapha abanye izinto ezibahambela kahle bese ungitshela ukuthi ngoba nakho bengasile emqondweni. Ungasitsheli lokho. Yani ngoba la emhlabeni liganya ngomunye umhlathi liphinde liganye ngomunye umhlathi. Hayi hayi yimbi le ndaba. Bavile bashiyile sesiqhuza umhlola kwabaphilayo sithi hayi hayi yimbi le ndaba. Sanibonani bomama. Yebo ninjani? Siyaphila njani? Yebo, hayi, siyaphila nathi. Hhayi-ke bomama njengoba nimbona kubhuti lo ngiyazi ukuthi nonke la endlini animazi. Bengibizwe yimina osozonhlalakahle. Bengicela ukuthi beze bezosilekelela njengoba sonke sazi ukuthi sihanjelwe uMamkhwanazi la endaweni. Ngendlela yokuhlukumezeka emendweni wakhe nezinto indlela ezahlukahlukene. Ngase ngibona ukuthi ngibiza abosonhlalakahle bezosicebisa ngalokhu ukuthi senze njani. Eyi. Ube lana nesihambi sethu-ke mfethu sungasichaza ukuthi ubani bezokwazi omama. Yebo, igama lami nginguThulani, ngingowagcumisa. Ngiyiswa kwezenhlalakahle. Njengoba usisi ebeseshilo la ukuthi uke wafonela i-ofisi. Yebo, ngize la ukuzonazisa ukubaluleka kwembokodo. Ukubaluleka kwembokodo asiyilutho thina abantu besilisa ngaphandle kwabo. Ungayijaji, ungazahluleli. Zithande and futhi wazi ukuthi uhlakaniphe ukudlula yonke into emhlabeni. Ngicela ukuthi uyihloniphe, uhloniphe iy'ngane zakho, uthande iy'ngane zakho, ungancikeli kakhulu endodeni. Ngaphambi kokuthi ngiqhubeke kakhulu, ngicela ukuthi ngidlulise udaba lala sisi wami ade kumele eze. Ngiyazi ukuthi niyamangala abanye benu ukuthi kungani engafikanga. Yebo, so ngicela ukuthi nazi ukuthi usisi wami uke wavelelwa inkinga ekhaya kubo, so njengoba ngisebenza naye siye savumelana ukuthi ngizokwazi ukuthi ngize la kulo mhlangano because ngoba ubaluleke kakhulu futhi uveza nokuthi thina abantu besilisa asisanihloniphi kangakanani. Bengicela la ukuthi njengabantu besifazane nazi ukuthi umhlaba njengoba ungaka nidlala indima enkulu kabi kuthina. Nami njengoba ngiphambi kwenu methiwa uma wayengekho ngaba ngekho emhlabeni. Kahle kahle siyahluleka thina ukuthi siniphathise okwamaqanda kunalokho hlezi sinihlukumeza. Kodwa kulokho angigxili kakhulu ngoba nami ngingowesilisa. Kodwa nina alikho iqhaza eningalibamba ekhaya. Umkhwenyana noma indoda ingakwazi ukuthenga umuzi kodwa lowo muzi loyo azobe uthengile angeke ube ikhaya elifudumele ngekho umuntu wesifazane. Maningi amathuba avulelekile njengabantu besifazane. Ningakwazi ukuthi nenze iqembu noma ithimba elilodwa njengokuthi nihambe niyotshala, nikwazi ukuthi nidayise, nikwazi ukuthi nikhiphe ikati eziko ekhaya. Ngoba uma udiphendele kumfana noma endodeni uyokushiya ngenye ideyi, uyokushiya kahle kahle ngenye imini. Usuyogcina usuwelela ey'ntweni ezingekho right. Usugcina ubona engathi wonke umuntu uyakuhlulela, wonke umuntu uyakuhleba kanti akunjalo. Uhulumeni wethu njengamanje usevule ngisho izemfundo ekuthiwa kusemakholiji. Ningakwazi ukuthi nihambe niyozibonela khona mowaphasa noma uno standards 9 phecelezi ugrade 9. Ngiyacabanga ukuthi ningakwazi ukuthi nihambe niyoyibonela khona ukuze nizokwazi ukuthi nani nikwazi ukuthi niyijabulise nizigqaje ngobuningi and sivuleleke nama-counseling ukuthi sikwazi ukukhuluma ngey'nkinga zakho ukwazi ukukhuluma nathi sonke into ngoba if kuwukuthi umuntu wesilisa uyakuhlukumeza ekhaya unayo i-right yokuthi ukwazi ukuyombopha unayo i-right ukuthi ukhulume ngicela ukuthi njengabantu besifazane nikhombise ukubambisana nithembane ningahlebani ninodwa ubumbano lulodwa nje lubaluleke kakhulu kithi njengoba-ke sonke phela sazi ukuthi sesize salahlekelwa uMaMkhwanazi nje ngendlela abehlukumeza ngayo emendweni wakhe ngendlela ey'hlukahlukene. Ngabona ukuthi ngibize usonhlalakahle bezokwazi ukusicebisa ukuthi esimeni esikanje senze njani. Yebo, kuyezwakala ma futhi nathi sithanda ukuthi sibonge kahle kahle mina ngithanda ukuthi ngibonge ukuthi ngithole ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nabantu besifazane ngoba njengamanje thina njengabantu besilisa sesiphenduka izilwane asisakwazi ukumhlonipha asisakwazi ukumbonga kahle kahle abekho abanye abantu abadizeva noma abadinga inhlonipho ukudlula nina. Siyafisa ukube wonke umuntu wesilisa ubona izinto ngendlela nawe ozibona ngayo. Mama ngihlulekile mina emendweni mama la ekhaya ngaphuma ngeziyalo zakho ngiyavuma inyathi buzwa kwabaphambili mama ngangibuzile mama wawushilo wathi lapha engiyakhona kukamfazi onke mama inkosi impela ngizibonele kukampunzi edlemini mama wawushilo wathi sibuya emendweni silihlazo kodwa mama nawe uyazi akukho geza laswelisinga mama ngiyancinzwa ngithathwa yinto bengimenzela yonke into umnyeni nami ngisho nabomndeni imbala yaqala yangikhuluphalela inkulube kathi ngiyoyibanjelwa ubani ngaqala ngahlangana nezimbila zithutha siholwa ngemhlophe phambili mama ngihlukumezekile kuloya muzi ngithule ngibekezele ngithatha kancane kuhle kwesitimela samalahle ngaqala ngayizwa inkatha yenkangala umamezala ubesenokungibiza ngamagama owami umamezala udlela emkhombweni wempaka mama kamazi omunye umuntu usizi luningi kulo mhlaba sesiphilela kona.